Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. Friend Sunny, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisemgwini nothanda nesembu. Wait guys, laba belokhu bethi kanti uvuyo notirelo ngisaphinda. Uvuyo notirelo ku episode 13, last episode izingane zesembu cha ngubonanga umehluko phakathi kwabo lento ade beyenza ibehavior yabo bobabili. Skip usibindi ke kule ngoba bengize kule kwi-behavior. Niyakhumbula le video ade ngithi mina khona ukujaha phambili khona ubutsotsi usesemzumbi. Bukani ukuthi i-pillow talk ukuthi injani. I-pillow talk. Asikhulume nge-pillow talk yakuthanda nesithembu le esike sayibona eduze mase sikhuluma nge-pillow talk yasibindi notirelo novuyo angithi siyaqhathanisa. Lapha emzumbe kuthanda nesithembu. Wamkhulu uhlala esiphaki eshawa umoya onjanjani. Culelwe yinyoni afika umseleku baba umseleku. Ngintshela ngokwe-TV show njalo guys. Ukuze ningazofika nixabane. Fika ubaba umseleku athi ubaba umseleku emzumbe kunje. Wamkhulu awasha ama-fruits ebeke etafuleni ebeke kwi-plate akhipho juice kube mnandi zephume indaba zisemzumbe. Pillow talk. Hawu qhi umamkhulu kwi-meeting emzumbe. Mase kwi-meeting hawu umseleku wayesehleka kangaka. Kanti le yanto yakwi-pillow talk ithini ingane kwanini. Nangu umseleku esithiwa mpemu into enjena nje ithi uyalalela. Nangapha mthombeni into enje ithi nokuthi kanti ngale kwi-pillow talk ube uhliphize sekuphuma ama-fruits nje onke asefridgini sekuphuma bonke ojuice inhlobonhlobo ingobani kwingqondo yethu bomama bosisi nobantu besifazane ngithi siyaxoxa siyahleba kunalento yokuthi ufika uyazi into eyiqiniso kodwa ubuye udebate wedwa uthi hayi ubuye uthi hayi ngingcono kodwa ubuye uthi hayi kusale kuweke uwedwa ukuthi kahle leli igama liyapi kwi-pillow talk. Kule pillow talk lena yini ifaka igama lalo munye ngoba phela lapha kwami akube ngami sekusele nawe kimethi yakho uthithini. Mase kusele nawe ukuthi ke mhlambe uthi umqondo uregister kanjani izinto engikwazi ukuyikhuluma nomunye ayikhulumayo izinto ezisemqondweni wakhe. Ngisho amaphupho aregister kanjalo. Manje uma emzumbe kunokushisa kusho ukuthi lokhu kushisa kufanele kukhulunywe esiphaki kuze kuphele isonto lonke noma inhliziyo isemzumbe. Kahle sifuna ama-solutions noma ukhumbula emzumbe. Uyabona siyibuka ngeso yakuthanda nesithembu. Ngizonenzela ngothanda nesithembu ngimqhathanisela i-pillow talk le yasibindi ke nobutsotsi bakhe. Usibindi ke njengoba abantu bakhe bazi intombi zakhe. Wazi kahle ukuthi lana ukuze sidle si-ode ipizza. Ukuze lana sishaya amabhega amnandi. Uvuyo njalo ngikhathelwe kuye. Hawu buphela ubusuku bokuqala kube right. Kusasa uvuyo yabona nje ubefuna ukuthi ngimshade ngenkani i-pillow talk ke leyo. Pillow talk. I-pillow talk isebenza kubani? Ekuthenini wena ucalculate kanjani lento otshelwa yona. Kwenze kanjani uma i-pillow talk isishintsha usuyibuka eduze i-pillow talk ukuthi mhlawumbe le pillow talk amanga ila sekuthiwa khona sibindi hlala phansi sikhuluma. Hawu kanti usafuna ukukhuluma naye wena nje wathi ayiseke into ezokuhlanganisa naye into enizonihlanganisa nobabili indaba yezingane nokukhuluma niqede uhlalelani phansi sibindi nanga esebuya ngespeed. Nimbonile bese futhi ukubulala ukugwabula yilona ngiyadlala phela igwabuleke icathu iminyango yalapha yana endaweni eziphezulu kodwa ispeed esimbuyise
ngokuthi uSibindi sekuthiwa ehlala phansi wahlala uzoconfirm ukuthi kanti le pillow talk iyamanga yini noma iyiqiniso. Kuvelani-ke lapho? Kuvela ukuthi uVuyo mayethi uSibindi ngiyamazi ukuthi ubuye abe namanga nangodidekile. Ngoba phela uma i-pillow talk isuke ineqiniso kuphela, ubezohamba yena eyobeka izipho zakhe ekamereni la ebelele khona, azi ukuthi la ukhana into ezimnandi, ajike labo ahambe ayobheka ingane, eyodlalisa ubhebhisinga bakho. Usekhohlwe nanokuthi ufike nengane eSun City. Usekhumbula ukuthi hayibo, uyi-pillow talk nje uhlezi ethi yindaba mayemtshela ahlale phansi. Mayehlala phansi ingoba kunoVicky noma uVuyo khona kuthiwani. Yabona into efuna uzofuna iy'mpendulo usuke ungazi-ke nawe. Yabona into ekufaka imibuzo usuke ungazi. Simbonile-ke ukuthi mkabhuti, ubhuti unawo amanga. Kanjalo-ke vele ukusala kuwe uqhathanise noma usamukele leso simo, ngoba i-ex enzoyikhuluma kaningi iyaphi? Hey, ex yami yayihlanya. Hey, Sam, kahle ikhumbula nex yakho. Hey, sikhulume nje le kube clean and clear. Wena uyayikhumbula i-ex yakho? Ngoba le ex yakho esemlonyeni ifakwe yini kangaka? Yilana-ke sebeqala kodade beba wodulule. Dulule lelo gama lelo. Shuthi uyathakatha. Hawu, shuthi uyamthakatha. Yini ehleze ekhuluma ngayo? Hayibo, angiyiqondi indaba yakhe nale ex. Angiyiqondi indaba yakhe no baby mama. Akamkhohliwe. Nawe nje kuzohamba isikhathi ubone ukuthi ubaby mama wayengekho wrong. Maseke ngithi-ke wena fix, mina ngixoxa nge-TV show njalo. Kodwa unye sesikubone la ku-social media. Omunye ngesikhathi kusewuye emusha ashaya ama-live video. 6 months later, hawu. Lama-live video aphi manje? Awusaveli. Siyarealize imethi siyasho ukuthi hayibo upoison now. Akusiye lo munye. Angithi lama-live video befuna ukuzoprova kwi-ex ukuthi mina ngihappy. Wavele-ke uVuyo wahamba wayothinta indawo ebucayi. Angithi bayazana. Mina ngikutshela uVuyo ufike wamhlokoloza ngoba azi ukuthi uzohlokolozeka. Naye wenze njani? Wabuye wazomhlokoloza. Kodwa kokatibela ukuhlokoloza kuya-backfire ngoba nilibonile iso uSibindi asembuka ngayo ngoba usethinta indawo okungafanele. Kodwa into eyenziwe uVuyo, ake ngithi uVuyo oqalile ukuze nizonetiseka. Ngoba manje le yama-fan base indide kakhulu. Negama elithi desperate anilazi ukuthi lifitha kuphi. I-desperation yinto enjani? I-behavior yomuntu enithi nina hayibo ake simphuzise amanzi ehlale phansi anisayiboni. Ubanjwe u-fan base. Ngoba uyayibona phela i-behavior ongaseyona ukuthi hawe uyasidida manje, kwenzakalani, yini manje. Kube ngathi umuntu usenabantu abadala usazi. Asahlaliseki, useshona lena, niyasaba manje ukuthi mhlawumbe nami uzonidumela. Leyo behavior leyo inento yokuthi khona into yaziyo ukuthi ayihleli kahle. Uyabo? Ekuhlaleni kwakho ikhona into osafisa ukuthi ibe imfihlo, into efihlile, wathi kuVuyo ngiyakhona. Walithi ekhanda ngalento ayishiyo. Kodwa futhi nakuye iyashaya. Kodwa uthe ngizokhipha le engeyinhle. Yabo le engeyinhle isusa bonke-ke lokuthi thina simnandi, bayokhala abanye thina simnandi ngoba manje hayi usugijime wayobheka ngasemtholampilo kahle kanti uthini mawusuthi akayithandi lo uze ukalekise ngengane, wena usudlulelana unaleyo information nobabili niney'ngane. Manje sikose siyalingana-ke, silingana ngokuthini? Uthi yena wena ube nengane
Manje bebekhulelwe kanye kanye. Nale nto le abayikhombayo ukuthi-ke njalo uyagula ongabe okwesikhashana lokho kudinga umtholampilo kulungiseke, bakwazi bobabili. Manje alikho igama elikhipha omunye abe ngcono ngoba konke lokhu abakushoyo okubenza imoya yabo ihluthuke uhambisana nosibindi. Bobabili abanamathele kusibindi njengoba belwa kusibindi. Akekho usibindi athi-ke mama asiphume-ke manje ngicela ukuthi uhambe uye ekamereni sizama ukulungisa. Uhleli usibindi uprova ipoint njengoba nginitshela. Uhleli uyasmayila, uzojikisa ikhanda, ubeka isandla esihlathini. Kuyarekhodeka-ke kule ndawo kufanele kurekhodeke ukuthi yena uyile ntathu uyiyona. Bona babi kudabuka iy'ngubo zabo. Iy'ngubo zabo zikanokusho ziyadabuka manje. Kodwa lo obenza ukuthi badabukelwe iy'ngubo uhleli phansi uyabuka. Sufuna ukuthi-ke mina ngiqamba amanga ngithi ngoba uchaze ukuthi-ke angikho desperate, lokho kusho ukuthi akekho desperate. Leya behavior eyenza ukuthi abangani bakhe eduzane bethi-ke sikunike yini amanzi. Awuhleli kahle. Ukuhlala kahle ngeke kwenze uphithizele ngalola hlobo. Ukuhlala kahle ngeke kwenze ube nento osaba ukuthi mayizwakala izokuphoqa. Le ikwehlisa isithunzi. Yingakho-ke begadle ngezinto ezizwakalayo kubona bobabili ngoba nalo mention indaba yengane imthinta enhlizweni. Lo ongapha omenshina indaba yokuthi wena njalo uke wanesikhathi la usuthi lamaphilisi uthe unesabhuzu waqeda. Yabo leyo nto le ukuthi isibucayi. Le nto le isithi hawu kanti nje usebenza kanjena, usebenza impilo yakho usuyithathe wayithi emva phambili umfana. Yini le nto le? Yabo. Kodwa-ke okumbuyisile usuyithola. Ubezoconfirma indaba ye-pillow talk ukuthi kule pillow talk mina ngitshelwe iqiniso noma ngitshelwe amanga. Kodwa hayi ukuthi akazi. Yabo i-pillow talk ithi yenzeka emqondweni wakhe isuke ikhona into yokuthi hayi namanga. Okunye ithi hayi shuthi mina ngiright. Ngesikhathi le ithi shuthi mina ngiright wenza izinto. Ngesikhathi-ke ngapha sekuthiwa sibindi hlala phansi ila edinwa khona isinto into isithi kuye shuthi ngenziwe isilima kwenye indawo. Akukho okubenza ukuthi behluke ngoba naye lokhu okumenze wasukuma wakhomba esekhala lapho uthi uregreta ukuhlangana noVuyo. Esithe akuhlangani, khuluma iqiniso ukuthi uregrethani. Uyabo? Ngoba manje angeke ukhale asikhulumeni indaba yomnasi. Sasikhuluma into eyivezwe yi-TV show ukuthi angeke i-TV show ezakhe izinto ey'mile zithi 1 2 3 4 5. And lezi zinto ey'mile zakho nokucompromise kwakho nokuyifaka kwi-study ukuthi ngizoba kanjani unkosikazi ofanelekile kufike nosibindi. Nale level we-understanding osunayo equestionwa abantu abaningi ifike nosibindi mase uyisola ngokuhlangana noVuyo. Yisho ukuthi ukhalelani. Yabo. Ngobani? Si-analyze ukuthi into ezokuthinta kangaka ukuthi e-university umile number 1. Number 2, ayingane ayihlawulile. Number 3, kwayena lo fike before mina ukule position akuyo manje enami engasondela kuyona. Ngoba yilo mfana. Ngoba yilo baby daddy. Kodwa ngiyamthanda. Ngoba inhliziyo kinokuba ubulinyana. Yikho inhliziyo ifuna abantu abangazokuncenga mabekutshela ukuze uzozwa. Ngoba mayifuna abantu abakuncengayo beze sub fan base uzohlala endaweni wrong.
Kodwa lapha bese uyikhuluma nge-pillow talk. Angise nimbone umacele uhlale esiphaka kube mnandi. Mayefika emzumbe usebona ukuthi umsele kuyahleka. Umsele kuma esehleka-ke ese-right, umacele useyibuza ukuthi kanti yindaba mina ngifuna ama-solutions kodwa nangu uhappy. Kodwa-ke leya pillow talk leya ya naleza inkulumo isuke ikhona indawo eziyilungisayo kulotshelwayo nge-pillow talk. Ngingaze ngikulandele-ke i-pillow talk la siyibona khona etafuleni emzumbe ngithi lalela lapha ukuthi umacele ubamba amagama athini. I-episode elandelalayo mayesehleli namanye amakhosikazi use-behavior kanjani. Ingoba lokhu sekuhleli ndawonye namakhosikazi sekusula leya nkulumo ayithole yedwa eceleni. Asekonfirma khona. Angiphilisi-ke izinto engekho guys, nginixoxela nge-TV show. Okay, okwe-TV show konke lokhu okuvele kwi-TV show. Kodwa-ke ye-pillow talk wena uyayazi. Nawe uyayazi. Nawe uke waba nesikhathi sokuthi kanti ubaby mama yindaba singasaqedi ngayo ukukhuluma. Ngikutshele kuyenzeka bebe nama-issues angaphelanga kahle. Kuyenzeka ukuthi basa-communicate. Kuyenzeka futhi ukuthi ubaby mama usebuyile sekuyindlela yokuthi wena uthole. Sekuzovela ngathi ubaby mama uyahlanya manje, ubaby mama ula ngengane kanti baya-communicate vele. Wena usuzofind out. Usuyandlalelwa nje kulobu kuthiwa ubaby mama umsangane, ubaby mama njalo baduze uzobona ukuthi yini ubaby mama umsangane. Ngoba leyo nto ephethe ubaby mama izobe seyiku. Ngivaleke le video nginibhora njalo bakithi ngiyabonga. Bye.